Ngicela ukubengelela nguMangothobani nesangoma esibholwa ngonyezinye esibholwa amathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi isigubhu sentambo ehliziyo ebomvu zamadoda. Ngelatshelwa abathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Namhlanje ngizophendula nawo umbuzo. Kunombuzo abangibuze wona ukuthi mkhulu usuke kudalwa yini umuntu ahambe ayenyangeni mase engasizakali kuleyo nyanga. Mase izinto zakhe zingalungi. Into engingayisho lapho kulombuzo kungenzeka ukuthi leyo nyanga ikudonsile wena ngesigubhu noma ikudonsile wena ngani ngesibunge noma idlozi lakho lihambiselane naleyo nyanga. Nawe wena umuntu oyolashwa kufanele uphahle ucela idlozi lakho likubonise umuntu ozokulapha ngoba kunabantu abaningi abafikayo umuntu efike ekhala ethi mkhulu imali iphelile kudala ngihambe izinyanga. Uma unedlozi eliqondile izinto zakho ziyaqondana. Ma ucele edlozini uthi likubonisa umuntu ozokusiza idlozi liyakubonisa ungajahi ungatatazeli. Yikho uzofika usukhala usuthi mkhulu imali yamphelile iphelele kuphi ezinyangeni nanokuthi futhi umuntu kufanele ukhanyiselwe ngabantu bakini umuntu ozokusiza umuntu ozokulapha. Kukhona abanye ke abangazenzi bakithi abadonswayo zigubhu inyanga evuka ekseni zishise zishunqithe zikhulume zithi akuza abantu. Ma uyikho uzodonseka vele uyolahla imali yakho ngoba udalele ukuthi ulashwe lowo muntu. Angazi noma niyangizwa yini. Impendulo yami engiyiphendula lo ngibuzile i-comment yakhe ngeke ngiyifake. Kodwa khona njoba ngiphendula naye uzozwa mayisifika kuye ukuthi no uyaya enyangeni mayikudonsile ngezinto zayo. Ufika ungalapheki ngoba noma ngathola ukuthi umuntu uthi unesigubhu esidonsa abantu noma athola ukuthi ethi umuntu unesibongo esidonsa abantu hayi esilapha abantu kodwa esibadonsayo. Mase kukhulunywa ukulapha usuke sekukhulunywa ini ukuphilisa. Akekho umuntu engangamuzwa ukuthi yena unesigubhu sokuphilisa umuntu kodwa abanezigubhu zokudonsa ini abantu ukuthi nize nilethe imali hayi ukuthi mase niyasizakala mase senifikile. Ngiphendula umbuzo la angithembile ukuthi khona enye inyanga ezokhuluma ngoba umbuzo lo ngibuzwe wona ngiyawuphendula nayo izophendula ngendlela yayo mayibuzwa nami ngiyiphendula ngendlela yami njengoba ngibuziwe lo mbuzo. Angazi noma ngiyezwakalani. Yilokho okudala ukuthi nihambeke nisakaza imali zenu nishiye imali zenu ngoba nisuke senidakwe yini ile igubhu noma yini ile ibungo lezi abayishisayo lezi ezinidaka ingqondo nigcine nihamba niyolahla imali zenu nifike ningaphili mase senifika kithi mase nithi hayi mkhulu kudala sihamba silahla imali. Yabo umuntu awuyi ngokumqala ngamehlo. Umuntu uyacela ethongeni lakini ukuthi ucela ukuthi uyosizakala bakuvezele umuntu ozokusiza. Mengakaveli kusho ukuthi linda lo muntu akakaveli linda bazokubonisa ithonga lisamfuna umuntu ozokulekelela. Ngathi umuntu efika umuntu esekhala esethi kudala ehamba in lokho akusebenzi kodwa imali isele. Sengisho ukuthi abantu abayeke ukuthanda izinto abalinde bengayi ngeinkanuko kubantu abaye ngokulayelwa nangokuthunywa hayi benqaba ukuthi bedonswe izinto okudonswa ngazo abantu. Siyathokoza uMangothobani bengiphendula umbuzo la siyathokoza kakhulu.